Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uvuke ekufeni owesifazane oneminyaka engu-24 anele mbambo kuthiwa wabulawa Isoka maqede lamshiya lithi ushonile maqede lona labulawa umphakathi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijoyinele lelikhasi wamulekele igama lami usibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Ngicela usilandele ku Instagram @zwide_media. Utholakale ephila owesifazane okwabulawa Isoka lakhe elalikade lisolo umphakathi ngokuthi limbulele ezinqoleni ngesonto eledlule. U-Anele Mbambo oneminyaka engu-24 ongunina wengane kaMnumzane Sithembiso umehlwane obeneminyaka engu-37 ongasekho emhlabeni. Kube ukuthi nge-17 zikaJuni baxabana nomufi wabesemshaka buhlungu ekhanda maqede wamkenya. Uthe emva kwalokho waphaphama esesendaweni ezungezwe izihlahla naye angayazi. Uthi ngiyasola ukuthi ngaqule ngoba angikwazi kahle okwenzeka ngaphaphama sengizimoshela okusho ukuthi ngenkathi engikinya wayizitshela ukuthi ungibulele. Kwathi ngisamangele kwaqhamuka imoto eyayihamba abokufika bangisiza bangithatha kwathi uma befuna ukungisa ekhaya ngagoloza njengoba ngangisaba ukuthi uzoqhubeka angiqedele uma engibona ukuthi sengibuyile ekhaya. Babe sebengithatha bokufika bayongihlalisa esitoro abadayisa kusona. Ngithe mase ngizizwa ukuthi ngilulame kahle ngibe sengiphuthuma ekhaya. Kuchaza u-Anele Mbambo. Uthe kwathi uma efika ekhaya wabesezwa indaba ezingezinhle zokuthi ubaba wengane yakhe ushaye wabulawa umphakathi njengoba kusolakala ukuthi ubulale yena. Uthi ngithukile futhi kubhlungu njengoba kunguyise kwengane yami. Kumanje ngazi ukuthi uma ingane ngibuza ngizochaza ngithini ukuthi uyise washonaphi. Ikhansela lendawo umnumzane Malusi Tsawulayo lithe asisihle neze isimo phakathi komndeni kamufi njengoba nawo uzwa ubhlungu emva kokuba umphakathi wabulala indodana yawo njengoba babesola ngokuthi ubulale umama wengane yakhe. Ukhulumela amaphoyisa kwaZulu-Natal uConstable Thenjiswa Ngcobo uthe idokodo lokulahleka komuntu elavula emaphoyiseni izinqoleni livaliwe ngemumva kokuba tholakele lo obelahlekile. Bafethuke lezi indaba ezidida abaningi. Zofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.